Ngelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ukuthi uyafilela ikhasi. Cela wenze kufanele ucofa subscribe, like bese ushare le video. Ushiye abaningi bemangele udokotela oyibiza ngoDr PK ngesikhathi ephumela obala kwivideo esabelele lapha kuzokuxhumana nokuyila eveza khona indaba ezithi uMdolofia uyingozi. Uthi ke uMdolofia uyabulala. Uthi ke baningi abantu asebefikile eclinic la asebenza khona bekhala ngenkinga yawo uMdolofia, kakhulukazi abantu abasha okanye abafana abancane. Kodwa ke ngani zakwethu ngale nje ukukhuluma kakhulu ake uyibukele nansi ivideo yakhe udokotela ngesikhathi ekhuluma laphana eveza lezi indaba. Mina nawe asidibane lapha ku-comment section, kanti ke ngakhohlwa ukucofoza usubscribe. Alana ngikhuluma noDr PK Khumalo. So ngizake ngikhuze abafowethu ngokusheshsha kungakaze kumoshakale engibabona lapha ekhaya kwaZulu. Bebhizi behla benyuka nalesihlahla bathi uMdolofia. I'm pretty sure ukuthi laba beze nakho nabo beze nakho ngenye indlela, omunye wakuzwa kabe. Uyabona abafowethu, uma ninganakile noma ninganakanga nizofa ngalesihlahla. uMdolofia inhlaba iyabulala. Umuntu eza nakho ukuthi ke kwamele kuphuzwe ukuze mhlambe uvuse imizwa yakho. Akanichazelanga kahle ukuthi uphuza ini kanjani, ngoba lezo zinto zombili ziyabulala, ziyamqeda umuntu nje wesilisa afa ngcwatshwe. So ngizothi kini bafethu, hlukanani noMdolofia. Mina ngikhuluma nani njengodokotela. Uyabona manje ever since uqale lento yoMdolofia ina 2 weeks to 3 weeks lapha esibhedlela sethu la sesireceive more than 60 izidumbu zabantu abafile bebulawa yiwona lowo Mdolofia. Abanichazela abanye abanitshela ngithi abafana abancane futhi lapho abathi bona bafuna ukuvusa induku zabo. So engenasiqiniseko nakho ukuthi kanti induku zenu azikwazi ukuthi zizisebenzele zona, zingavuswanga yilezi zihlahla lezi leziphuzayo. Ngibuye futhi ngithinte kancane lapha ekuvuseni induku. Umuntu wesilisa induku ayivuswa uMdolofia. Kusemqondweni wakho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kusemqondweni wakho. Umuntu wesifazane ungambamba nje, khona abakubiza bethi romance. Angithi sithi romance thina abafundi. Romance. Leyo nto le wayenza kumuntu wesifazane automatically usuzelaphila sekuwona uMdolofia wakho. Ngizoshesha ngikhulume nani ngokusheshsha. Uyabona uMdolofia wenu ukuthi unilimaza kuphi, singibonisa. Uyabona le? Uyabo ngoba ngikhomba kanje le impahla yakho lena ngithi. Uzothi muphuza uMdolofia uyeza uzohlala la. Muhlala la sikubiza sithi yini le ngesingisi, angizuchaza kabanzi ngoba isikhathi ngingenaso. Kodwa uma ngabe ifika kuyona le yandima iphathi le around lapha, kukhona ama cells ewabulalayo kakhulu emzimbeni. Uzothi muqeda kuphuza leyo nto, leso sihlahla leso kusebenze kwa this time, kodwa wastopa uthi awusasiphuzi leso sihlahla, awuphinde ube ngubaba again. Uyangizwa ukuthi nje ngikhulume ngawo lo Mdolofia ngoba akekho sefikile wazolifakazela, wazochaza ukuthi ke ngempela uyasebenza, ngoba uvele ungasebenzi, usebenza ukubulala. Nina enize nawo lo Mdolofia bachazeleni ukuthi usebenza kanjani kuphi, ngoba leyo nto iyabulala. Angisho ukuthi awudliwa nje kancane, kodwa hayi for leyo nto leni eniyidlela wona. Njalo ke i-measurement anibatsheli abantwana abancane ko-16 kuya ku-32 bayafa bebulawa yiyo leyo ndaba yoMdolofia. Kanti benivele niphila kanjani ngoba yinto yo 2 weeks 3 weeks leyo. Beniphila kanjani namakhosikazi nezintombi zenu, benivuswa ngani? Ngizonikhuza mina njengodokotela wenu ukuthi ke yimani indaba yoMdolofia. Namanje ngikhuluma kunesidumbu esingimele la ngaphandle esoMdolofia. Yangizwa ukuthi ngithini? Kuyabulala leyo nto leyo. Ungavumi, ungamameli umuntu ozobuya kuye utshela ngoMdolofia, ngoba wazi wangena emehlweni wakho kuyehle nomqondo, ingqondo lezi wakubamba ngezandla zakho wakufaka esiswini sakho, usufile automatically. Khuzanani bantu base kwaZulu, khuzanani ngoMdolofia. Uyabulala. Siyanthanda thina, sifuna nje lo isikhiphele ingoma unyaka nonyaka, ama hit after hits. Niphila nje kahle konke kukuhle. Khuzanani, hlukanani nendaba, phumani kuMdolofia, awusebenzi.
banamanga abangichazelanga kahle ukuthi kusebenza ini kanjani nizofa. Uyabonga udokotela. Nibe nosuku oluhle.